Siyabonga eminister. Mina ke njengomama wezikhalo ngiyaxolisa ukuthi sizobonga kuComrade uMdididi. Siphinde sibonge kuCambridge alifika sengathi umphefumulo wangaphumula ngenhloko. Ukuyibona abaqala ukududula lentuthuko beNoComrade uMdididi. Ngicabanga ukuthi kuseyizithukuthuku zakhe zengazi njengalokhu uSolomon Mahlanga athi igazi lakhe lohlawula isihlahla senkululeko. NoComrade uAlfred kukanjalo ke. Ngiyabonga Comrade. Comrade mina ngiphume eBhekuzulu eWard 10. eBhekuzulu 2004 samukelwa abantwana abawu6 ebridge nasemaromeni ibridge emaromeni. Sacela uComrade leadership bokuse umama uBarbara Thompson sacela eprovincini saze saba nezimpendulo esinazo sinezincwadi futhi. Lelo bridge lelo Comrade alikaze lilunge lihamba abantwana besikolo. Kube imaromeni bridge akuhambeke abaweli barawunda ngaliya kahle kahle uComrade ubheka icele wagcina eresponde ngebridge elaba wrong elafaka endaweni wrong okuthi uhulumeni wasakhela kodwa lakhiwe endaweni wrong. Bengizocela nje Comrade ngomhlalo waseBhekuzulu eWard 10 ukuthi akwenzeki lutho eBhekuzulu ngenhlanhla eBhekuzulu sukela ngo94 sethembekile kini ezuhulumeni iward leANC lokuqala eZululand emkhandlu lo5 kusewubandlululo la ngempela sasindeza gileni ezisithathe zaze sasibeka ukuthi sibe yiANC eWard 10. So siyacela Comrade ngizophathisa imessage ngizele yona nje la imessage umgwaqo esihamba kuwona ama-taxi awasajiki ngiyaqonda umgaqo kamasipala kodwa asizakali. 2 Comrade sacela i-land care project umama uBarbara Thompson wayi-approve nepaki akaze kwenzeke sicela nje lokho nje Comrade mangasenzela lokho before i-29 zikaMeyi nizobe niyibona uWard 10 ukuthi uwubani uvota kanjani uphendula kanjani.